Ngicela ukubingelela ngoma nguThobani Sangoma esibhulonye ezinye esibhulawa amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo ehlezi ebomvu zamadoda. Ndilatshela ubathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Cha, namhlanje ake ngichaze la. Ukhona abantu aloku bengibuza ukuthi mkhulu ilumbo liyini? Ilumbo lingena kanjani? Ilumbo lihlukene kanjani? Cabanga lamavidiyo ngizowenza nje. Ngizowenza uphathi 1, 2, 3 ngizobona ukuthi ngigcinaphi. Masikhuluma ngelumbo kusuke kukhulunywa ngani? Ngeyilwane. Ley'lwane zenza kanjani? Kuthiwa ilumbo ngoba yinto eyathunyelwa ngey'lwane eyangena iney'lwane kuwe ngaphakathi. Ukhona umuntu okuthola uthi mayelele ebusuku aphuphehla basuke bemthumela ini ngey'lwane ukuthi iy'lwane zizomdlisa lento esuke ithunyelwe yilo muntu efuna yenzeke kuye. Ley'lwane-ke mayifika kuye azibe yisajika ayibuyele emumva ziba sey'phila kuyena. Yikho mese zozwa kunezinto ey'nyakazayo emzimbeni kunezinto ey'hambayo yini sekuley'lwane lezi ayezidla zingena kuye ngaphakathi. La ngisakhuluma ngani ngisakhuluma ngani ngelumbo, ilumbo eledliso elingena ngani ngokudlisa mawuphuphudla. Amalumba ahlukene. Ley'lwane-ke mase y'ngenile kuwe seyizophila kuwe. Yikho omunye umuntu ozothi ayi mkhulu mina mangicabanga into kuba ngathi khona umuntu ongizwayo leyo nto ayisebenzi iyavaleka yini? Yile lumbo leli esuke seliphila kuwe. Yilesilwane lesi esuke sesiphila kuwe. Lesi wena uzosuka mase uthi hayi ngisawulahla isilwane. Uhamba ufike usilahle ibuye lento. Leso silwane sihamba nelumbo sekunelumbo elikuwe leso silwane sesiphila kuwe. La ngizachaza ini idliso lani lelumbo. Yikho ngithi kwesinye isikhathi idliso lelumba akuseyinto oyilapha one day. Kunabantu abafika ethi mkhulu mina ngayolapha ngakhipha imali engaka kwathiwa izophela angeke liphele same day. Lidingeka isikhathi makuthiwa kuyalashwa. Usukulashwa unikezwe izinto ziphele ulande ezinye ziphele ngoba yini kusuke kulashwa lelumbo. Abanye amalumbo uma bewafaka laba abagangayo bawatshela ukuthi lo muntu nimshiye efile mhla ninenikhipha. Yikho uzothola ukuthi umuntu kuthiwa ukhahlelwe isilwane umuntu uvele wathula yini yilamalumbo la asuke ephila kuye. Yikho mawulikhipha lifuna umuntu olaziyo ozokunikeza imithi ayaziyo ukuthi uzolincenga ligcina seliphumile kuwe. Yikho-ke ngithi-ke abantu abaningi bazi ukuthi mabexoxelwa yilaba abanye bethi hayi ilumbo mina lishaya one day. Kumele ubalekeke nemali yakho lapho. Ilumbo liyalashwa. Makuthiwa ilumbo liyalashwa kufanele ulande izinto ulokhu ulandile ukuze lento iphele kuwe. Lento futhi kubuye kuye ngesikhathi ukuthi sinesikhathi esingakanani iphila kuwe. Yikho omunye umuntu ozothi mayinelumbo mayithola ingane still nengane igule njengaye. Amanye amalumbo akhona ukuthi andlulele phambili mawathola. Nakho lokho kuyinto ukuthi idingakala ukuthi yenze njani uyilapha. Omunye ethi hayi wozani mina ngiyalikhipha ilumbo uzoliphalaza. Uzofa ngoba ilumbo liyakhahlelana. Ilumbo suke liyisilwane esiphilayo kumuntu. Omunye umuntu uthola ukuthi lelo lumbo lelo lilala naye futhi. Mayifuna nezothando futhi nalo liyayixosha ngoba limfune yedwa nemali liyayichitha ngoba ilumbo lokuthi azohlupheka. Abantu abaningi-ke babanje yiwo-ke lawo malumbo lawo uthola ukuthi umuntu uthi uyahlanganisa izinto ayihlangani. Kukhona vele ukuthi izinto zingahlangani. Kukhona ukuthi izinto zakho zivinjwa yini yilesilwane selumbo esikuwe. Yabo. Omunye esuke ethi uyofuna umsebenzi. Mayifika emsebenzini bamxoshwe bethi hayi umsebenzi awukho. Mayiphuma angena omunye efuna umsebenzi emva kwakhe bemqashe. Yabo. Yikho ngithi ilumbo
baningi abantu abanalo ilumbo, kodwa ilumbo liyalashwa. Ilumbo liyalashwa, ilumbo lesilwane. Ungahamba uyogeza, baningi emkhulu, mina ngigezile ngalahlela, abanye bathi ngize ney'nkukhu nezimvu, lutho aliphumi. Ilumbo liyalashwa. Ngeke ukuthi ufike kuthiwa hayi woza uphathe inkukhu, uyafika nenkukhu bayinquma leyo nkukhu, wena usuyaphuma nje ilumbo selisele lapho. No, ilumbo liyalashwa. Yabo, amalumbo ahlukene. Khona ilumbo okuthola ukuthi wena uzofika lidingakala ukuthi liyolahlwa lelo lumbo, kulahlwa ilumbo, hhayi isilwane. Kuhlukene ukulahla isilwane nelumbo. Yikho-ke ngithi ngezinye izinto ufuna ukuthi-kena abantu sibatshele zona ukuze umuntu azi ukuthi lento emphethe kuyinto ebucayi kanjani. Bakhona abanye uthola ukuthi unelumbo, lelumbo leli lixosha yonke into esondele eduze kwakhe. Yonke into nje bayixosha. Mina noma esethi umuntu hayi mkhulu, mina nginesichitho, mina nginani nani, kanti ilelumbo leli elithunyelwe ukuthi wena lo muntu angatholi lutho, engazwani nomuntu. Noma ungashongo lutho kuthiwa hayi lo muntu lona uthe, ungakazi uze usho lutho. Yini lelumbo suke selixabanisa nabantu ngoba ilumbo lani lokuthi uhlupheke ube wedwa. Siyathokoza uMangothobani.